Kusuku olusha sibekela nalo nje udaba lwamaphupho. uNkulunkulu engathi ngakulona ke busise usabheka lo mfanekiso oqoshiwe. So wenzele wena ulike bese usubscribe kuyona i-channel. Kanti yasibonga kubona bonke abantu abalandela i-channel nabasubscribe. uNkulunkulu nonke nje indonde engokuhlukahlukana kwenu. Qhubekani nenze okuhle, qhubekani nenze okufanele. Qhubekeni nesekele ne-channel. You can become a member. Ikhona i-link lapha na ngezansi. Kanti ikhona ne-account number that you can also use if nesifiso sokunikela sokuxhasa i-channel yabo. Namhlanje nisibhekela iphupho elika Drastic RSA. Mina ke igama ngoPastor Wenike. Uthi ke uphupha ukuhlanzelwa ke angikutholi indawo, sacela ke nisize bo usho ukuthini lokho. Okay? Ngenxa yokuthi ubuhlanza akusinto enhle vele. Angeke kwaba uphawu oluhle uma umuntu ekuhlanzela noma ngaba ingane ekuhlanzelayo noma ngabe umuntu okuhlanzelayo. Akubi uphawu oluhle. Number 1, uma uphupha umuntu ekuhlanzela sikuthatha njengophawu olubi kakhulu olungasho kulo muntu angase adicelele phansi isithunzi sakho. Number 2, uma umuntu ekuhlanzela uphawu esithatha njengolubi olungabe lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba lo wamuntu uzokuthela ke ngehlazo aphinde akululaze esikhatini esizayo esiseduzane. Sivala ngawo ukuthi futhi uma uphupha umuntu ekuhlanzela sithatha njengophawu olubi olungabe lichaza ukuthi kumele mhlawumbe ulinde uthandaze ngoba lo wamuntu noma omunye umuntu uzama ukugadla ngesichitho ngoba ke efuna mhlawumbe ube nesicwacwa noma ke nesidina. Siyabonga. uNkulunkulu kulonde, uNkulunkulu akubusise. Yenza okufanele, subscribe, ulike le video bese ke uqinisekise uma unawo amandla unikele kwi-channel. Khona account you can also become a member where you can contribute 9 rand 99 per month. You can also contribute with 30 rand. It depends which one you choose ukuthi ungacontribute ngamalini kuyona i-channel. Be blessed.